Izolo ngithe sengizolala kwafika umfana lapho omunye. Uthi baba ngishayelwe umphathi wamaphoyisa lawa ahlezi lapha ezansi. Uthi nihleli kanjani lapho na entabeni? Uthi ngathi cha sihleli kahle. Anikaze nehlelwe lutho? Cha, asikaze sehlelwe lutho. Uthi cha, lo muntu obekhuluma umndeni wakhe ungale. Uthi cha, ngibuziswa into eyodwa. Laba abafana esibabeke lapho bathi kade behlezi la bebuka, abakaze babone lutho noluncane nje oluphawu lobuNkulunkulu. Bathi kodwa nithe manifikile lapha, angisazi noba kwakuwumsombuluko yini, ilanga lapha kwaduma khona izulu. Bathi ke labafana baze babizana baqoqana emotweni eyodwa bebuka isimanga ezulu njengoba liduma nje lishaya imbani iqhamuka lapha kulesi sikhala engihleli ngakuso, inqamule intaba ishone ngale, ibuye iqhamuke ngale kwentaba ize ngapha. Bahleli nje bathi silindele isililo sizwe ukuthi laba abantu abafayo obani. Bathi labafana sahlala kwaze kwasa manje, hawu akukho lutho nje, kwaze waphuma imoto yokuqala yaphuma ekuseni. Lo mfana ke leyo moto ibonile bekungeyami le abayibonayo. Uthi wayesethi hawu cha angisho lutho, yize kukhona ukukhuluma kodwa kuyabonakala, kuyabonakala. Ngithi ke ningakoni lokuhamba kaNkulunkulu okunjalo. Kusasa bayonibuza, ngeke beze kimi, bayobuza nina nayonelani indaba enhle kangaka, nayonelani indaba enkulu kangaka, nayonelani. Uma ningayonanga uNkulunkulu wenu akayikunilahla. Amen. Uyawuhlale enigonile njalo, uyawuhlala njalo ewathetha amacala enu, uyawuhlala njalo enivikela kwabanizondayo. Amen.